ngithe mangiqala inkulumo ngathi mina asidingi abaholi okungafanele ukuthi babe abaholi besigele. Babundlovu undunankulu ubeze kulamadoda njengoba ubekade nje eshiye elokhunjaneni elikhohliwe ngesikepe. Naka amadoda eNewdeni umsinga kuyoshona elokhunjaneni amoshe exova igama lesikepe. Ngicela niphenduke nibhekele abantu bami. Akusikhona ukuthi isikepe siney'nhloso ezimbi. Zwana nje umuntu uma ethi ulahlekelwe izimbuzi untshontshelwe bese libhadale balibambe bonisela libhadale bathatha izinto bazidle bona. Ayisayi kulo mndeni lo kufanele okuyena ohlukumezile. Bamanye bapha abasengoma. Bakho. Shanga sonke. Shanga. Bethu amali njalo shanga. Akabazi kusabela uma usamali. Asakhulumini bafowethu Stanley. Babushanga. Ngiyaphila baba. Ngiyaphila. Ukukhelelene kangana nto baba? Hayi sisondelene. Nisondelene. Yebo, sisengolo bangale emacingweni emini. Nginokuthi angakwazi kangako. Yebo. Sidinga umholi. Nazi ukuthi kusasa mhlawumbe uNkulunkulu uyosikhumbula. Thina esifuna ukudayisa. Lokho kwashiwa ubaba. Nazi ukuthi ngelinye ilanga umholi uyoqhamuka kwenye indawo. Kodwa inhloso yethu ukuthi kungadalwa ngabantu. Yebo. Ake nisixolele baholi besikepe yini okufanele ngabe niqonda kahle hlelo inqubomgomo yenhlangano. Kodwa manje yini enibeka indlela phambili. Kukhona nje oshemene ngibabuka ngisho ugqoka. Uyambona nje omunye usazosinikeza inkinga. Uhluleka nje ukuthi ngisuka nje ezweni elikude noma impahla zindala kodwa mangi ayinini. Yes. Ngakami ikhanda ngamuhle ngizobukeka la ngiyakhona. Babushaka. Angazi ekomidini lakho. Babuthelezi. Ngizokunikeza le yakho. Cha ngeke bamhlule bamana babuthelezi la ngathi angimazi ngamsechama njalo noma yini. Bamanani ngifisa ukuthi ushange akangenelele. Akungadlalwa ngesikepe. Ngicela ukungenelele bekuhlala lezizwe labo ba. Futhi asikwazi bamanyathi. Ukumgcina umuntu okwazi ukudla 100 and something. Bandaba bakhohlabele bonke. Asikwazi ukubagcina abafuthi siyobe siyayibulala inhlangano. Ene nginalo ilungelo lokuthi kusuka namhlanje baphume enhlanganweni. Yebo. Ngavuma lo. La bazokhokha bamanani. Kodwa kusuka namhlanje asikwazi ukubabiza njengabaholi benhlangano. Basibale ehlazweni. Ake kubuyelwe eNewdeni ke koqalwa phansi umphakathi wakhona ukuyikhethela abantu obathembayo. Nikhumbule ukuthi thina asisuki la CMC ngasibe sithi nangu Shemen. Kuba umphakathi osibizayo ufika ukuthi nangu umuntu esimethembayo. Namhlanje bese sithola amahlaza nje. Bawuthelezi. Ngicela ukudiliza bonke lobuholi. Namhlanje angifuni impela kuthelezi ukuzwe uyishintshe sixoxe siphikisane. Bonke lobuholi abuphume ukosakele sisazongena ezinkingeni ngesikhathi. Akuphikisi la. Bakholwa 100% emhlabeni. Yabonga Shemen. Umbono wami na. Abantu lapha bahluphekile amalunga lapha. Kudliwe into zabo. Umbono wami impilo zakhona zokuthi uyebo noma ukhawuwe. Ukuthi abafuna abasahamba nesikepe lapha bayengome. Siyabonga ngicela
Mababonga. Abantu bona bengakhokhile. Sanibonani baba basemideni. Asihlaleleni bafowethu, asihlaleleni singakhulumi. Yingakho ngakho emhlanganweni lapha ngolesine. Ngicela ngithathele amaphepha.